Ngiyambonga uNkulunkulu osihlelele namhlanje ukuthi sikule ndawo. Ngibonga futhi ke nalaba abaphumele MC ukuthi ke bazoba kunye nathi kusuku lokuqala bakhona kule ndawo. Ngithi ke benze kahle ukuthi ke bazoba nathi. Amen. And ngale kwalokho they are welcome. Bemukelekile ekhaya. Amen. So ke siyambonga uNkulunkulu ke na senyangeni yesibili yalonyaka esikuwo. Amen. Usikelele thina sonke nakhuke na baqalayo ababuya emakhaya, they are welcome. Amen. Sibongeke nakulama student amasha sizoqala kulonyaka ukuba nawo. Sithi ke hayi benze kahle, well babe khona ngaphakathi kwethu, hayi sikunye na. Amen. So ke sikhona kule ndawo ngokwahlukahlukana. Abanye bamtholile uJesu uyinkosi nomsindisi wamaphilo wabo, abanye ngokunjalo basengakamtholi. So ke noko ke asindluli nje kalula lapho. Siyasithanda ukuthi ke uma ke siqhubeke endleleni siqhubeke sisonke. So ke ngizocela lo mhlabelelo othi icebo lakhe lingevinjwe. Uma ke khona ongasidonsela wona ngizomnikeza lithuba ukuthi ke awudoze. Yeah.
ayavinjwa ke amaqebo, ayavinjwa ke amaplan emhlabeni. Amen. Kodwa elakhe lingevinjwe, elakhe uma ke eliqalile uliqalile alivinjwa. Amen. Ngaphandle ke kokuchitha isikhathi ezwini lenkosi encwadini kaJohn chapter 5 sifundeni uverses number 24. I say emphatically that anyone who listens to my message and believes in God who sent me has eternal life and will never be damned for his sins, but has already passed out of death into life. Thank you. Funda ngolunye. Indaba isekuzweni. Singalalela thina sonke ngendlela efanayo. Kodwa ke singezwa ngendlela efanayo. But indaba yona isekuzweni. Uma ke uNkulunkulu ekhuluma abantu bayalalela. Balalele. Ingakho ethola amazwi uJesu azwa ke izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade loyo kuye ukulalela kwakhe kumdlulisela ekuphileni okuphakade noma ekuphileni okungapheli. Hle uma umuntu engena Jesu ukuphila kwakhe kuyanqamuka kuyaphela. Uma ke ufuna ukuphila okuphakade, lalela. Ukulalela kuzokudlulisa kufeni ukufake ekuphileni. And lokho akwenzeki ngenyanga ezayo, akwenzeki ngonyaka ozayo, kwenzeka manje ngani ngoba uNkulunkulu ukhuluma manje. Ukhuluma manje. uJesu uyaqinisa. Amen. Uthi ngiqinisile ngithi kini azwa izwi lami angagcini ngolizwa akholwe ngongithumileyo. Kukhona ke okwenzekayo kulo okholwa njengokutsho kombhalo. Khona okwenzekayo uyadlula ekufeni angene ekuphileni. Sithi lokho akwenzeki ngonyaka ozako, kwenzeka njengamanje. Amen. Uma wena ungavuma
Haleluya. Uma wena ungavuma ngenhliziyo usho ukuthi uJesu uyinkosi, kungenzeka kuwe lokho, because okungenzeka ebantwini kuye kuyenzeka, kuye kuyenzeka. And ukulalela kwakho ukususa ndawana, kukubeka ndawana. Sheshe njengamanje uma ukhona ngaphakathi kwethu ungena Jesu, usenyongeni babayo. Kanti futhi uma ungathi uma ulizwa lelizwi bese uthi ubone mina Nkosi, akamsizandla sikhuleke nawe, uyadlula kukho ukufa ungene ekuphileni. Njengamanje ungena Jesu wembethe ukufa, uma uvuma, haleluya, uma uvuma phambi kwakhe uyavulisa kulokho, uphiliswe phakathi. Ngitinisile ngithi kini, olizwayo izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakathi, akayi ekwahlulelweni, kepha udlulisiwe ekufeni wangeniswa ekuphileni. Lokho-ke sithi akwenzeki ngonyako zakho, ubuzwa njengamanje, amen, bese uphakamisa izandla uvume ukuthi uJesu uyinkosi. Kwenzeka-ke okuthile kuwe, amen. Encwadini-ke yabaseKolose chapter 2 siqale evesini lika-6. Ngakho-ke njengalokho nimamukela uKristu Jesu Nkosi, hambani nikuye, nigxilile nakhiwe kuye, niqinisiwe ekukholweni, njengalokho nifundisiwe, nivame ukubonga. Njalo ngicabanga uKristu Jesu wena, njalo numamukela. Lunele abanamile imithi, lu-afike ngoku-enye, lutisiwe abathumelo ngabalukuthibe ngikadeni, lukenulukatebuka. Haleluya. Sake uma uJesu lo sewumamukele, amen, akupheleli lapho ekutheni umamukele bese kuyaphela. Man, uma-ke umamukele waba yinkosi, uba kuye, wena uba kuye, naye abe kuwe, akakutshiyi
wedwa. That's why sikala ngokuthi abantu bonke abamamngele abe inkosi nomsindisi wezimpilo zabo. And then ke ngakho ke njengalokho nimamngele uKristu Jesu inkosi, hambani nikuye nigqilile. Haleluya. Nigqilile, amanye amagama nembelwe kuye uJesu lo. Amen. Kela ufunde ngelinye ilimi. And now, just as you trusted Christ to save you, trust Him too for each day's progress. Live in vital union with Him. Yeah. Njengokubanyana nathemba nabanethemba ukuthi ke uJesu lo akini uhlala kini, then hambani ke nikuye nigcinile nakhiwe kuye, nakhiwe kuye, ningasuki kuye. Uma ke ngisuka kuye nizoveza noma nizophilisa kwabenyama, mara ndenigcile kuye, nakhiwe kuye, and niqiniswe ekukholweni njengalokho nifundisiwe, nivame nokubonga. Amen. Uma ke ungumKristu ungagxilile kuye, ungasirooted kuye, uma kufika izivunguvungu noma imimoya emkhulu uvele sewuwe. Amen. Uvele sewuwe, ngani ngoba awukakokotelwa kuye, awukakokotelwa kuye. Ingakho elinye ilimi lithi ragelani phambili, niragele phambili nikuye, njengokuba ke simamkele, sikhona la sonke simamkele, sifanele siragele phambili sikuye. Singahlehleli inyovane, mara siragele kuphi phambili sikuye, and siqiniswe ekholweni, siqinise ekholweni, siqiniswe yizwi lenkosi. Hallelujah. Funda verse 8. Xwayani funa kube khona umthumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize njengokwemvelo yabantu, njengesifundiso zokucathula kwezwe, kunye njengokukaKristu. Xwayani. Amen. Yaxwaywa ke. Amen. Yaxwaya emhlabeni esiphila kiwo, noma ke yaxwaya ezweni esiphila kiwo. Ngani ngoba mawungaxwayi ungazibona sewungene deep, sewumdibi munye nabangakholwayo. So ke xwayani ufuna kube khona
onithumbayo. Uma-ke nakhiwe nikuye, uma-ke nihlala kuye naye hlala kini, uzokwehluleka lo zama ukulithuma, ngani ngoba nihleli kuye. Ningavumi ukuchidiswa noma ukususwa kuye, ngani ngoba once nasuswa kuye niyobe nilahliwe. Alright, onithumbayo akanithumbi nje, unamezwi anithumba ngawo, amezwi okuhlakanipha, azama ukuthi anisuse kulo enamtholayo. Noma nina nisazi ukuthi hey, sathola yena akekho omunye onjengaye, kodwa ungafika hey, ufika ngamazwi, ufika ngamazwi angakususa nawe, njoba afika naku-Eva. Yes, wakhuluma no-Eva, wakhuluma no-Eva, wathi uthule yini? Uthule ngempela ukuthi lapha ningadli na? Ekugcineni u-Eva wabona umuthi unqanelekile ukuthi ungadliwa. Nakuwe futhi angafika ngaleyo ndlela, akezi straight ni indoda yamaqhinga, indoda yamaqhinga, usebenzisa amaqhinga akhe ukubuyisela abantu emva le lapha ababuya khona, abadobhise futhi lezi zinto abathi babazilahla bathi hey, ziyanuka, aziphorishe zishayine, bangasabona ukuthi ke ziyanuka. Sona kuwe uma ezokuthumba uza enesu noma eneplan yokuthi ke agudlule ekholweni, akususe sasa, akushiye unjalo, sasa akushiye unjalo. So ke waya uma ekusondela, ungavumi uma ezokusondela ngenkohliso eyize. Yes, njengokwenzelo yabantu, njengezimfundiso zokuqathula kwezwe, kungenjengokaKristu. Uletha nawe ozazibona ukuthi hey, lezi ziyathatheka, lezi ziyadleka, azakutshela ukuthi akekho phela umuntu ongaphili ngalezi. Akutshela ukuthi nalaba abakhulumako laba, uma-ke bangakubona, uma wena ungababoni basithela bayokudla, nawe idla. Alright, mubi ukhonela khona yena
ukuthi agudlule or akususe ilokhu othi uyikho. So-ke singabantwana bakaNkulunkulu asifuni-ke noyedwa alahlekele ezandleni zikaSathane. Reh uma-ke umamukele waba yinkosi nomsindisi, akusekho ukulahla kuwe. Uma uzokholwa njengokusho kombhalo, akusekho. Uma ingazokulingisela ukholwa, makukholwe njengokusho kombhalo. Uma izwi lenkosi lithi silahle isono, usilahle vele, usilahle kwamambala, usilahle okweqiniso. Uma kuthiwa inja isono, tholakala ukuthi unayo wena lenja, uyibopha lapha emnyango. Uma izwi lenkosi lithe sono lenja leyo, nakosi ukuthi uthathe lenja vele uphane ngayo or uthengise ngayo, mde uphane ngayo kwamampela, nakufanele ukuthi uyilahle vele, ulahle ngitsho neketani leya obuyibophe ngayo lapha emnyango. Ungayilahli lenja, ulahle yona yodwa utshiketani. Ngothi kusasa sathi siyafika la sithole ubopho omunye ubhovo omkhulu lapha emnyango. Yes, so-ke kufanele ukuthi vele ya ulahle vele, ulahle kwamambala. So-ke bayingwele nokho MC tape 31 yilo uzangithi